Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel isiXhosa namaphupho. Ngizocela bafowethu ukuthi kunabantu abathize basale njengoba kade kuDisemba. Kwasho ukuthi besengena nomhlangano, kwasho ukuthi futhi inamba yami le mase fanele ngithi ngibuyela kubona, nabo abantu sebengihlupha-ke, sebezama ukuyithatha, sebezama ukwenza izinto eziningi ngayo. Kodwa-ke okukakhulu kakhulu kunabantu laba abasala. Ngiyacela ukuthi bezame ukungithinta bakwethu, inamba sengiyilungisile, sengize ngayilungisa siyasebenza. Bengazama nje ukungifonela umuntu uma edinga ukuthi sikhulume. Kodwa ngiyakhulukazi kunabantu abasala engingakwazanga ukuthi ngigcine ngikhulume nabo, bathathu laba bantu laba. Oyedwa ngicabanga ukuthi angazi ngigcine ngimtholile, kodwa nje babe bathathu. Ngiyacela ukuthi uma kunokwenzeka ningithinte engenzakwethu, ngisendele nje imeseji khona ngizokwazi ngiqhubeke ngikhulume nani, ngoba angikwazi ukuqhubeka ngisiza abanye abantu ngoba kusele abantu abakanjena, angikwazi ukubajomba. Manje ngizame ukuthi mase kubuye le namba ngathi okungenani mase ibuyile fanele ngiqale nje ngabo. Angikwazi ukuqhubeka ngikhulume nabanye. Bakhona nabanye abafonayo ukuthi ngiyakwazi yini ukuthi ngibabhekele. Cha, angibabhekeli, ngisalinde ukuthi ngithole laba bantu okuyibona abasala. Ngiyabonga.